Umengameli wezwe u-Cyril Ramaphosa ekugcineni usekhombise ukweseka ungqongqoshe wezogesi udokotela u-Kgotsientso Ramokgopa ukuze aqhubeke nomsebenzi wakhe wokuzama ukuxazulula inkinga yogesi ekhungethe iNingizimu Afrika. Ihhovisi likaMengameli lithi uMengameli usecikicisa isivumelwano sokwedlulisa amandla athile nemsebenzi kungqongqoshe wezogesi elawulwa umthethosivivinywa wezogesi Electoral Electricity Act. Lamandla anikwe wona afaka phakathi ukunquma ukuthi ungakanani umthamo wezamandla odingekayo ukuqinisekisa ukuthi akuphazamiseki ukuthunyelwa kogesi. Lo msebenzi ubusemahlombe kangqongqoshe wezamandla kuleli izwe uGwere ungqongqoshe wezogesi waqokwe enyangeni ezimbili ezedlule ukuze agxile ekuxazululeni inkinga yogesi njengoba abantu behlezi ebumnyameni amahora ngamahora. Has transferred to the Minister of Electricity all powers and functions contained in Section 34(1) of the Electricity Regulation Act, which were previously entrusted to the Minister of Mineral Resources and Energy. The President has also transferred to the Minister of Electricity relevant powers and functions set out in Section 34(2) of the Electricity Regulation Act. Section 34 of the Act deals with new generation capacity.